Nginibingelele ngiphinde nginamukele kule channel enilethela indaba eyishisa eyivutha amalanga. Ujumbo ke useveze ke isamba ke asifakelwe uyena ke ukhuzani. Ujumbo uthi ukhuzani bekumele engabe umfakele imali engango 7000 ngoba enye wayesemnikile engango 3k esandleni. Ngahlahla le mali isiyoke ingu 10k kodwa ke ukhuzani ubesemfakela ke u700,000 okumangaze ke ujumbo kanye nabalandeli bomculo amaskandi ukuthi kungani ke ukhuzani efakele imali engaka kujumbo. Abaningi ke bazibuza ukuthi ngabe le mali ke uyamkhokhela yini ukuthi bekhona lapha na kuyigcwalisa spring picnic okanye le mali uyamupha nje njengomngani wakhe. Abanye ke bathi kungani uma igcwama elisha umthandeni efuna ke imali engango 200k kuphela kubahleli bemcimbi kodwa ke ukhuzani ekwazile ke ukukhipha imali engango 700k kujumbo eyedwa. Lezi ngabo bese kulethele zona, siyabonga. Ujumbo, I'm a gospel singer. Nominated with my Esimanzonzo Gospel Award. Now, the main of this thing was okay. We are supporter again. Umthatho umbuso wamacebo event efuthi. Ingane ke kuyena nje siyaphila sonke ngobhuti abadala. Usefike mpana ngoba uphila nani. Konke ngicela ukwenzela yona angazi uzothini. Ufonile ukuthi nginominatiwe kuma Esimanzonzo Gospel Award. Uthi ke thatha le mali uhambe uyovota mayibuya ibuyele kuyena. Imalini bona uthi 10,000 baba ngiyabona.